Uyabuza umthetho uthi ngabe uyamthanda na? Uyabuza umthetho ngabe uyamthanda na? Ini wazinike wena ngobhora usumke ezitshi intombazana ilala ikhishi ingcolile. Angeke mama umuntu ufane washele ngesitsha sakhe. La sengiyolala mina. Kodwa mangivuka la ekseni ngifuna ukulisicala ikhishi lihlanzekile liclean. Sezwana? Yabona Mr. Khumalo. Alcohol abuse is a very serious problem. Igcina ibulala ubudlelwane bakho ekhaya. Ulale ikusasa lakhe emsebenzini. Kulimala ngisho inkonzo yasekameleni. Ugcina ungasakwazi ukuperforma kahle. Namhlanje ke bantu bami sila sinalomcimbi. Masinalomcimbi sizokhipha undodakazi. Nalesa sikidi somfazi wazi asikhohliwe. Yabo lapha yele ngiyatshela wena. Nilate iyacaca ukuthi nasemshadweni wenu nyoba late nalento. Lalela yabona lo muntu lo uzofanele sebenza kanzima uma ufuna ukukhuluma. Lalela ke ntombazane yami ogameni yakho. Ngone ngisho sathana usujwayele kunokuthi uqale umusha. Ningalinge nje ningitshela ukuthi nemafilidini ngifuna ngisale ngikade ngane mina. Ngiyakuzwa anti. Angisazi ngempela mina manje. Ngiyaxolisa phela.